I-episode ya last week-ke le uma iloke ikhatha ngicela uloku fast forward you know why. Kusasekuseni I'll upload namhlanje ebusuku. Lana ke sibona uThando ngikhuluma nomalume bakhe because last time babefikile bezokhuluma le ndaba kaThando yokudelela uma wakhe phambi kwabantu basemzini wakhe. Usazoyibona the full clip yakhona. Mina nje shame ngijabulile ukubabona yazi wena wenza izinto ngendlela yakho. And ngihlezi ngikukhuza lokho mina izinto esho ngiyelalela. Ngeke mina ngilalela umuntu osifazane mina indoda. Thatha intombazana uzenayo la ekhaya uzosazisa. Amanzi mayesechithike phansi akwazi ukwabuthi avele sale senza ngendlela yakhe. Ngizosenza lezi nkukhu. Ayithona ufuna ukuhlawula. Yabona lezi nkukhu lezi. Hlangana nazo lezi nkukhu lezi. Bathi gogo. Ho. Kunjani ntombi endala? Hayi ngiyaphila. Bantu. Hayi siyaphila. Nkosi yami. Ho. Nazi ihlashana ngiyibona kodwa bathu usafila. Senadlala lengane nje senihleli nehlani senyuka nje nesebusuku. Hey bangenile nje ngangazi ukuthi bazokwenzani kodwa ngasho ngenhliziyo ukuthi nabonke sebefikile futhi. Ungaba kuzokhulunywa ke namhlanje. Ngizoxoxa nawe. Uzoxoxa ukuthini nawe? Uphi lo mfana wakho? Angimazi. Hayi kunene vele uyazi ukuthi uthola imali. Akakwazi ukuyibonisa ingane ukuthi hayi uyabheda lana. Yena uyazi ukuthi uthola imali. Umele impale ngengcoze ngilokhuzana. Hawu. Azingani noma ngizobika isisu ngobumnyama. Ubani ukushuthi umithu makunene. Dakiwe ngezakho. Akazi ke njengoba kubhuti wami ukuthi nje. Hawu nami kubohla. Cha gogo Nkosi yami sengifika ngomnyama nje ngiyaxolisa kakhulu gogo. Cha ngizoxolisa nje gogo. Uyabona lela langa leliyana. Yeah. Ngalela langa gogo. Ngabona ukuthi konakala izinto. Imoya yayingasekho right sesihamba. Le yanto esihamba nayo. Inja yami. Inja yini. Awukho umgodo uyilahla. Ngiyangizocela ngizothi nje Nkosi yami ngifuna ukuyicelela uxolo. Le ngane iyedelela noma ngayicelela uxolo. Isazophinde futhi isidelele futhi. Iyolicela uxolo kuze kubeka ngakhe icela uxolo. Izolicela kuze kubeka ngakhe. Lento ayenzayo ukusese ejini yayo ukuthi ayenze le yobungane. Ithini esibadala mina ngibuka ukuthi kufanele simfundise okuyikho. Ngoba silokho sithi uyadelela wenze njani istage. Mina ngisame enyathelweni zikaMkhulu ngoba nokubuya ngena la ekhaya ngiphula umthetho kaMkhulu nokuba ngabuya ngena ngoba nginalesihle sothi umzukulu wami kodwa manje umzukulu obhedayo ngizomthini ngoba phela uyabheda. Usuka leyo umuntu uzofuna uxola ngizokhuluma kwezi vele nambe. Stars kalanda sacela ukungena. Hayi Jabulu. Waphuma la wama la eminyango wathi angisakhokhi lutho angisakhokhi ngisho inja. Ngisho inja ngeke ngikhipha. Okay. Jabulu. Wena shabu. Angiyiboni into ayizela la ekhaya ngizomcelela uxolo ngoba kwayisholo yena wathi ngishinja. Ngifuna ukumyeka kodwa ngiyazi ukuthi uzobuya esekhasa ngamadolo esezofuna usizo lapha kumina. Unganingani ingane yakho. Ngeke. Amathumba akho lawa. Ngeke wena uyaphephetha too much wena uphephetha into obubona ukuthi kuyabheda. Nje kuyabheda. lapha ngenxa ukuthi ngibona ngize nje straight nje ngiza la ekhaya. Ngiyazi nje ukuthi impela batheke kabi. Awukuthule nje wena. Ke umamkhulu sike siphendulane naye umamkhulu. Nami ngithi ngizomnika bani mina usiyacela. Uma ngithi nje hayi ma kulungile ngihleli nosiyacela khona kunje. Yebo ngihlezi naye kodwa ngiyacela ukuthi izinto zedluliswe ma. Hey kunzima. Ngiyayicelela nje. Hayi kunzima kimi. Yangithuka le ngane yangiphoxa. Mangibuka nje lento kagogo mina lena ngiyalibona leli gqubu lakhe ngaba ngelimsisi. Ngoba uhluleke udlamuke phila. Ukukhipha lento. Manje ke ufuna ukuyikhipha lento manje ufuna ukuyikhiphela abantu.
abangazi lutho ababengangene isethejini phela la. Yabo mina makunene mangase ngivule sami isifuba kunezinto wena ongazazi zomyeni wakho mina engathi mangitshela kodwa ngoba ngifuna ukuthi ngiphoxe umhlaba wonke nginiphoxe umhlaba wonke ezazenziwa umyeni wakho ngakuchazela ukushona kweingane zakhe ngikuchazela ukushona kwamkhulu ngikuchazela ingane kadadewethu noma bangangizonda umndeni wakhe mina nginamsebenzi akaka indawo ezulwini makuthiwa izulu yongena nami ngingalingena ngemkhuba yakhe bekade yenza ebantwini. Lana ke sibona uThando uzitshelele nje endlini upende izinzipho zakhe sekadecide ke ukufonela umyeni wakhe ufuna bakhulume ngale ndaba yokuthi uye wahamba baye emhlangeni bengavumelananga. Mina no mina no siyacela safana nosisi nobhuti. Alright. Sure. Akungiphathi kabi ukuthi usiyacela ugcinekile emhlangeni. Into engiyanyisayo ukuthi indlu yami akayakhile. Into engimtshela yona akafuni ukungilalela. Mina ngithandazela ukuthi enze indlu yami kuphela. Khathi ibhokisi lami lizokwazi ukuhlala endlini yami kuphela. Mina yami indoda ngeke ishade kabili. Mina usiyacela ukuthi angifisele isithembu. Engasithatha ngiyamvumela. Mina ngeke ngibe sesithembini sika siyacela. But ngasuka ngibe sithembini sakwenye indoda. Njalo emhlweni lokho uyangisangala ezinye izinto siyacela uyakhuluma ngale engidelele nami ngifana njengawe embukeli nami izinto ngisuke ngiqala ngisuke ngingatshelwanga abangihlebeli ukube mhlambe basuke bengihlebelile ngabe ngisuke nginayo indlela yokuthi ngiyivikele noma uyiphendulele so nami izinto ngibona seyidlala ngithuke hawu kanti bekunje angeke mina usiyacela ethi kimi uma wakho ukuthi kwangaphansi angakaze kusho lokho. Well, Sanibonani Dumelang, hello and welcome to this episode. Well, it's not my episode, but I just want you to keep you up to speed with the developments that has taken place ever since I did an episode with Uthando. Here, you see us, we are at the spa with Uthando and we shot this episode. And at this time, I remember Uthando mentioning ukuthi indoda yakhe ngeke ize ishade kabili. Kodwa ke naku siyambona engazi ukuthi uyagive up manje usiyacela uhambile waye emhlangeni nomama bakadlamula they are supporting this. Awukusekho ukudla nje lokho idrink. Ungena kwami la endlini ufica umali ubanzi uyilungisa inzipho uyihlalele nje nami ngizomxoxela udaba njengoba dingambili ngisemhlangeni. Ubuye kwenzani emhlangeni? Hawo phela sengiqalile into ngithi ufuna siyacela ngolento engifuna silungise kahle. Sithini isivumelwano sami nawe sokuya emhlangeni? Sithe ufuna u-S room sengiqalile ngakhidile nami bengayile ukuyokhetha bengiyobuka angithi siqala senginaso nami ngakuvumela mina ukuthi ubuye emhlangeni awuvuma ukuthi ngibuke wenze ngendlela yakho awu bengiyobuka Uthando njengoba ubuyobuka njengoba nje zonke ingane bese ikotele kuwe lapha ikona kubuka lokho ubonile phela ngathi phela uma wakho uzokupost kodwa manje abantu bathina ba-WhatsApp noma mashanga enza into kanje ekumele sangicindezela futhi kodwa mase ngikhuluma naye into azoyenza uzohleka mase ethi ayikho leyo nto leyo. Ngenze njani ke mina uma mashange kimi ungiphoxe kakhulu ngifuqa ngamanga. Shuthi vele into ebenivumelene ngoba mina ngathi ngithi ngiyabatshela ukuthi angifuni emhlangeni ngoba indlela kami. Bona bathi angikuye kuyobuka. Shuthi bebengigoqa njengawo. Phela basazi isithembu nje wami. Esitshani? Ukuze si right. Si right ngani? Mina sengiqalile izindlu. Sengimele ukuthi ngiqale foundation. Mangiqale foundation nami kumele ukuthi ngiqale. Yeka nje lelo culo lakho yeka wena wenza izinto ngendlela yakho. And ngihlezi ngikukhuza lokho mina izinto eshongela le. Ngeke mina ngilalela umuntu osifazane mina indoda. Emina emele ngigcine. Njengoba epostini wamncane mashange nayo ipostele nje amaqhwaqa akhe. Bengakhethe lutho bengisayobuka ihlo. Bengisawuphosa ihlo. Thatha intombazane uze nayo la ekhaya. Uzosazisa.
Amanzi mayesechitheke phansi wakwazi ukwabutha. Avele sale senza ngendlela yakhe nabantu abathandayo. Angeke kusalunga vele ngisho ngithengela yonke into uyangithengela vele nemali uyanginika kodwa akubuyi lokho sekunzima ngeke. Ngifuna nje ukushawa umoya. Umoya wokuthi mina nawe makhona inkulumo owazi ukuthi mhlawumbe ngifuna ukungicasula ngayo noma uzoyisho kimi ngicela ukuthi uyibheke. Uthando engayikhulumela ukuyikhulumela mina uyazi ukuthi hayi mina naye siyathandana. Ekamereni awuba sithandana mnandi kabi. Ngoba manje ekamereni ngimthulisa ngendlela eningi ngimtutuze ngakho konke. Uthini? Uthi ungenzani ekamereni? Mina no mina nosiyacela safana nosisi nobhuti. Uhlakaniphe nangokweinamba. Makuthiwa unentombi inamba uyazi ngekhanda. Ngisho mamba kadlamuka inamba zabo uzazi ngekhanda. Ilo muntu odeletayo. My phone so ngeke umbambe vele noma ufuna ukumbamba ngoba leya number yale girlfriend entsha isila. Ngisho ngacasuka ukusalayo ntambama masilala nje ngimduduza ngale. Mina ngimazi omunye umfana. Lokho nginika khona ngibonga khona. Mhla ngezwe ngaphandle ngiyobona umehlo. Mina no mina nosiyacela safana nosisi nobhuti. Namhlanje ngiyobona uThemkosi bese ngizwile uthi ulawo Lundi. Manje bengicabanga nento ekumele uthi ngiyenze mayelana nale nhlawulo engangifuna ukumenzela yona yinkukhu. Naso. Wabona ke mbuni. uThemkosi njengoba ngizomnikeza lezi inkukhu zimfanele nje angifuni nje ukuqamba manga ngoba manje ngeke ngize ngimkhiphele imbuzi noma inkomo angihlanywe nekhanda la. Sawubona bhuti. Sawubona bhuti wami. Hayi inqese ukuthi phela mangibona inamba engayazi ke engayibambi ngoba manje inamba engibamba mina engisayivile. Okay ngikhuluma nobani? Oh usiyacela ngikhuluma naye. Oh ngila uLundi ngase rank yasoLundi. Hayibo isithuphethu. Sithi sifuna ukungibona. Ngasho ngathi sesizwile isithuphethu ukuthi ngilanga kubo. Akamba njani? Amba njani? Kuyaphila ngasacela. Amba kahle kodwa. Nazo. Sakwazi. Hayi ngikhona fana kithi. Konke ngiphathele yona indoda. Ngalokho ngifinqe lamanqindi. Oh konke ngiphathele yona. Hayi veze phela ngiphathele yona ayikho phela into eyinkinga. Ngalokho ngifinqe lamanqindi mina. Ngifinqele amanqindi ngani? Hayi ngizoke ngibone lo Christmas ongilethela wona. Yabona namhlanje. Ngizoke nguzwe lo Christmas lo. Ngiphathele inkukhu. Nazi inkukhu. Ezani inkukhu ngizosezana lezi inkukhu. Ayitho nofuna ukuhlawula. Yabona lezi inkukhu lezi. Hlangana nazo lezi inkukhu lezi. Indlala eThekwini ngiyayazi ibhokile uzoyikhumbula lo bastard lezi inkukhu. Enzokwenzako njengamanje ngoba ngiyakubona ukuthi vele une-crush ngeke ngilethele inkukhu wena wangibeka isandla wena zishaphi ngawo ufunani vele yazi lo mfana uyangidelela lo mfana yazi akangibone ukuthi ngini and akangazi nokuthi ngini hayi mawukuthi ukuthi uvele usakuleya nto leyana kulungile phumela ubana njengamanje ukukhombisa njengamanje ukuthi mina ngubani mina yabona namhlanje ngila uLundi namhlanje ngifuna ukugcwalisela mfana ukuthi mina ngubani mina lalela ungayitsheli uLundi mina mhlawumbe ngihamba ngedwa mina bro hey angizanga la for mahala le nkukhu ngilethela zona le ngizosezana inkukhu manje mfethu musilokho ngimemeza mina hayi engalungi utshethi ngiyakumemeza wena mina ngitshela lokho khuluma yini inkinga yakho wena vele yazi wena yini inkinga yakho nami vele hayi ngikubuze-ke wena yini esixabanisa mina yazi mfethu uzolokhu upaquza ezokushina ilanga nje yabo yini epaquza wena uzoxolisa ngeenkukhu kumina wena wangibeka isandla wena uyazi ukuthi ijustice ufunani yazi ukuthi ijustice iphambi kwakho wena ufunani wena yazi ijustice iphambi kwakho yazi lento wayenza yazi yini ibizo ngani
Yazi ibizwa ngani? Ibizwa nge-assault. Ngeke aza kuthola ukuphumula usiyacela. Uyozahlukana nengane noma uyoza kungena egodini usiyacela noma kwaze kuphele lo mshado. Ngeke ngize ngimnikeze ithuba ngwaselokishini. Namhlanje ngila eThekwini ngithi ake ngihambe ngiyobona omalume nje Nkosi yami ngikhulume nabo ngasese ngoba phela ithuba sibange sakuthola ngalo lasuku sigcinana. Uvuka. Yeah. Right. Right. Sisitulo mshana. Yeah. Isitulo mshana. Ungena kwami ngibona omalume behleli laba vele bajabula engivele ngajabula Nkosi yami. Khamba kahle kodwa. Khamba kahle. Emzini? Akusafani since nje nakhuluma kusafani izinto zishintshile. Yeah. Okunye ngithi ngifuna ukukubonga lokho. Wakusafani. Akusafani ukukhuluma kweni kwawenza umehluko. Ayibheva umfana mi-right nje. Ayish. Sekukhulunywa kakhulu. Ayi sekukhulunywa kakhulu Thandunge. Sekukhulunywa kakhulu. Manje sithe asondela yi. Besingasathanda isimo bekuyisona yabo. Kodwa ngoba uthi seku right hayi. Jabule kakhulu. Nokumbona isimo sakhe sithembisa. Ukhuluphele ekhombisa ijuba lichuthwanga u-right. Ngijabule kakhulu nje. Kodwa kuyihistory yasiyacela. U-right yena usiyacela. U-right. Akekho right. Hayi. Hayi yabo. Hayi uqedile. Kufanele kwenziwe njani? Umuntu mekho right. Uyasazi. Ngowakho. Ngoba bathi basenkandla kwenziwa njani umuntu mekho right? Bona badila namadoda bayakwazi ukwasolve. Mina nje shame ngijabulile ukubabona yazi. Kahle abantu bayadlama bafethu basikhuthuza. Bafika begqoka isikhumba semvu lapha. Ukube basho bekade bese sangweni lapha kithi ukuthi bacela impi. Ngabe sayi attenda early. Yini into eyinkinga phakathi kwakho noma wakho ngale kwasiyacela. Noma mhlawumbe khona okufihlayo ke ngale. Ayikho inkinga phakathi kwami noma bengazi ukuthi si right. But umvikele uma wakho. Hayi uma wakho. Uye plus beyedwa. Khona manje Christmas senabantu abanje yabo senathi. Yebo usengcono. Uvikelekile manje. Yebo usevikelekile. Mhlawumbe wayithatha uplanga ngalelo langa ngoba ethi Kumntwana ngoba uyamazi na. Uyamazi namandla okukhuluma. Ukhule naye mina. Uyamazi. Ngiyamazi unje nje ngomenzela utho futhi. Bhala nje uma esesadini lakhe. Ngephe dlala abantu badlamuka. Wena ungajayisi ngayo. Awuyeli umthengisi wezwe. Ucela. Hayi ngezwe. Umalume ayanda shame ave nenhliziyo enhle umuntu engimazi ukuthi ave nenhliziyo enhle. Akathanda abantu bexabana. Vele eqinisweni umzali akasoza ashintshe ubo umzali ngisho ngamubi kangakanani. Umzali wakhe angimele umlahle. Phela mombona ukuthi unenkinga naye mnika isikhathi uphinde ubuyele kuyena ungawasha amagama ayokumisela impilo yakho ngelinye ilanga. Ngadela uma. Mhlawumbe bangifaka udela mina cha ngazi ukuthi khona wa. Hayi ukuthi mhlawumbe bafaka. Bakufaka. Angeke Hayibo. Njalo udlamuka umuthi yo. Phela usuwaze ka udlamuka. Yabo umamezalo wakho lo mncane. Lo mncane uMamsomi uBheki. Ya uMamkhizi. Uzalwa lapha kuthina samganisela emncane njani naye. Emncane. Umkhulu wengane. Wazana ikhehla udlamuka. Awucabanga ingane encane. Awukho umuthi lapha. Awukho umuthi. Wena unjani manje? Hawu. Uright wena? Asikutheni. Asazi phela manje. Usazi ngiyophalaza ngibona ukuthi. Hayi phela hayi. Ngiyaphalaza. Hawu. Inyama yengwenya nje efunekayo. Uyakhombisa wena mombuko ukuthi akekho right. Ubesigoqa njengomalume uthi sibe happy sijabule. Thina into esisijabulisile ukuthi efike ngasakhala ngoba simaze ekhala njalo uhleze ekhala. Kodwa mase efika lapha okumkhalisa akakusho kunalokho ukhomba uma wakhe ngemini. Yawoma uzongibeka isandla njengamanje. Hey my bro. U-Adam more kokhona. Yayizwa le nto leyo. Which means engikutshela kona njengamanje ukuthi whatever ukwenza njengamanje bro. Wenzajala ukuzala dlalo nozalo la. Lalela la. Ekuthela kanjani? Makuthi ngiyakuthela phela ngitshengisa phela ukuthi ngiyakuthela phela. Ungacabanga ukuthi njengoba sasemlazi mhlawumbe uzosasa ngale ndlela bro yes.
Yabo njengamanje ngingangawe. Ngilinde noma yini ongasuyenze kumina. Yayizwa le kodwa uzoyibona ukuthi ufana nobaba. Lezi inkukhu mhlawumbe nganoma beyinomuthi yini manje bese ifaka umuthi yini ukuthi mhlawumbe ngithobe mhlawumbe azenzela kumina. Ngeke ayibona umuthi awungeni la kumina esethanda. Mina mfethu into engikutshela yona manje ufuna ukwenza njani? Uzogadla kumina. Hey bo pro. Hey ungayicabangi leyo nto leyo. Ngizokunqoma mina ma pro. Hayi ngizokunqoma ma pro ngazi ngiphetheni njengamanje. Ngizokunqoma futhi kwangempela bro. Mina ngisho ngaboshwa mina vele mina ma pro ukuboshwa ngintengena inkinga mina ngasegasini. Ngeze kukhohlisa angendaba nokuboshwa mina. Phela into wena mawukuthi uyangi-attack wena uzogcwala. Uzogcwala ngehumusha. Abakini bazocula amagugu. Ngeke ngishaye inja yokuzingela eground. Themkosi kufana nalenja yokuzingela lezacila eground. Manje mina ngivele ngimzwele nje ngibuke yena ngibuke mina ukuthi angizopaqaza lokho ngaka. Ngisho ngibuka ngalendlela ongibuka ngayo bro yazi. Ngeke ngenzeli ukuthi mina ngiyakutshela njengamanje. Yazi inkukhu lezi. Sak. Kavele ibonekile. Sak. Bengafuni ukumnikeza chance ngoba once ngamthambela bezongigibela ekhanda. Bengifuna ukuthi angazi angibone ukuthi nginjani. And ifunekazi ukuthi nami la sihlangana khona. Hayi kohlezi kunjena. Yabona namhlanje ngizokubhoboza isisu namhlanje awazi ngiphethini bro. Sondela la kumina ngizokutshengisa namhlanje ukuthi mina what kind of a person I am. And engifuna ukwenzele yona. Ngifuna ukwenzela iDNA phasi kwalubanzi. Now. Mina ngiyakutshela engane ifana nawe lengane. Hey kahle silongilandela wena. Silongilandela. Ngiyakutshela nofuna ukwenza iDNA nalengane lena. Ngani noma ubona isibhomu lena wena. Ngifuna ingane amayi wrong nganami ngikwazi ukuyichisa wrong. Kodwa yabo lento yenzayo. Skiphe loso sibhamu osikiphayo. Ngeke uzenze lutho mina ngale sibhamu osikiphayo ngaskipha isibhamu. Ngibonile ukuthi khonto ayiphethe kodwa into enginothisile mhlawumbe uqhwasha loyana. Iyona ndlela abasabisa ngayo inyoni. Mina ngiyona inyoni. Njengoba ngithi nje uphethe isibhamu nje. Hayi usho ukuthi ubuye kwayikhoza ukuthi mayikhipha lento le izombukanisa nezo and izomqhatha namaphoyisa. Hayi mfethu ngikubona ibhadi bro. Ngizokubopha ibhadi. Ngikubona ubuthembela amaphoyisa. Ibhadi mina. Ngeke ngizekukhohlise. Ube right mfethu. Hayi nawe uwe right kodwa hamba ngenzela iDNA. Ngifuna iDNA kuphela lengane le bomb yakho le. Engafani nawe, fana noNjabulo. Awuboni ngani? Angani uma uyambona ukuthi usiyacela ungakanani. Mawucabanga lo muntu angenza ingane. Usiyacela kumthatha isikhathi esingakanani ukuthi amithise uthando. Akamithisi usiyacela. Washo noma akathando bebexabana wathini? Wathi ungqingile wena. Wayiqonda ukuthini mathando mayithi ungqingile. Shaw reverse ukukhombisa ke mina. Yeke uphume la. Hey ma pro. Hey. Ngitshengise character mina. Ngitshengise character. Zoyiphikhiza le moto. Ozala wena. Kwatha ke mina. Sukubanga. Akafani nendoda lapha phambi kwami. Ufana nje nento engenawo indoda inamavukelwayo. Iyami ibhekane nenye indoda. Lana sehle simxebule lo straight. Phuma emoto straight. Imafisi uma. Ngeke. Phuma ne pap yakhe. Hayi. Angisabisa ukihamba ne backup. Backup. Hey pro. Khathana. Ozala. Zokhathana. Ozala. Hamba ne backup yakho le. Ozala. Ayihamba wena. Ozala. Ayihamba wena.